Ungalikhulumi, ungalithandazi, ungazili ukudla izwi ungalazi. Hlaziya into ozoyikhuluma uma uyocela, ngathi uma uyothela isinkwa usuka nasekhaya. Uma uyofuna ukuthi uNkulunkulu usuka nezwi. Ngafundisa futhi ukuthi uma kwenzeka izwi oluphethe liyilo, nawe unguwe, unelungelo uNkulunkulu kumbuza, Nkosi wathi ezwini lakho, ngokuthi ngikhumbuze, sihlale phansi sibonisane ngalento esikwehlele, bese wena ubeka umsulwa bakho ukuthi leli izwi alisebenzanga ngoba lingasebenzanga, kodwa wena ubungenacala. Ngoba into evimba izwi isono. Uma unenkinga noNkulunkulu, ayikho into azakuzwa kuyo. Ekhuluma kahle encwadini ka-Isaya 59, izono zibusithile ubuso bami, isandla sami asifinyeziwe ukuba singasindisi, kodwa ububi benu bungisithile. Noma ngizwe mangithi ngiyanifuna ububi bugijima bume ngaphambili. Kwasala ivesi elilodwa mfundisi uMamba elithi izono zethu ziyafakaza ngathi. Uthi uma uthi uyakhuluma wena la u-Isaya 59 verse 12, zikhulume zona phambili. Ngalesikhathi uthi uyathandaza, kuthandaza izono. Asifundeni lelizwi, singaqali indawo osilibizile. Ngihlale phansi. Verse 5, niyazi ukuthi ngilo hlobo uhlala phansi nje mama ufunda uhleli. Nilo hlobo elingafundi iBhayibheli eliphethe ukuze ngikhulume ngento isale kuwe. Ungathi ukhulume wathi kodwa thina sifunda. Verse 5. Funda. Ngakho-ke Jesu waphuma sathwele umqhele wemanyeva. Yeah. Embethe umjiva lobovu webukhosi. Pilato wathi kubo, "Ukani nami lo muntu?" Ake ngifunde ngesizulu ngoba lokho engizokusho usezulwini. Sithe 19 verse 5. Ngifuna ukushintsha lobukani. Uyabona amaBhayibheli awafani, angahluli kulamabili kodwa athi ngihlola kuleli. Wayesephuma uJesu ethwele umqhele wameva nengubo ebubende. Wathi kubo uPilato, "Bhekani lo muntu." Umlayezo engizowushiya abazalwane, sesikhulume konke, noma kuthiwa ngiyahamba kodwa khona lo bengikhuluma ngaye. Uthi lo ijaji beliphethe icala lihleli naye, lithi mali nibuza izinto liyibone ikazimulo phezu kwakhe, liphume libatshele lithi angitholi icala kulo muntu. Bathi laba mbethele, unalo icala mbethele. Libuyele liphinde lithi liyakhuluma naye, kube khona izinto ezikhuluma naye uPilato. Kufike nembono ithunyelwa inkosikazi ekhaya ihlushiwe. Ungakhulumi kabi ngalowo muntu, nihlushiwe ngaye ebusuku. Kusho inkosikazi kaPilato, ashaye uvalo uPilato, ambuze, wena uyinkosi yini? Athi usho kahle, futhi ngazalelwa lokho. Athi inkosi yakwa-Israyeli, athula ngaphenduli. Athi uyazi ukuthi uma ungaphenduli namandla nokubulala namandla futhi okukhulula. Athi ngabe kawunawo ukuba wanikwa ngubaba. Ngithe ukhumbula ukuthi ngumfana lo, ukhuluma namadoda njebimbe. Into abaqale ngayo umqondo anawo, ngoba leli izwi mawulisebenzisa umqondo walo ungenawo, noma ungalikhuluma libheka ukuthi uyawazi umqondo walo. Uthe mase ubonile umqondo walo umuntu akhuluma nawo uPilato, wavuma abakushoyo. Emva kokusekeza izandla wathi angithola icala, wamletha kubo wamveza emnyango. Bathe ngabe khuluma bethi akabethelwe. Wathi uPilato, ngoba uyayibona into lo, bhekani lo muntu. Noma ngingambethela mina nimbethele, ngoba siyahlukana namuhla. Khona abantu abazawuphuma bembethele, ngoba namhla noma ungathi wena angimazi angizange ngimbone, kodwa uma kwamapho wahlala phambi kwethu sakhuluma, unecala lokwenza izinto ezimbi, ukholwa. Bhekani lo muntu. Sesiyahamba bazalwane, sithi ukhona umuntu esingishiya naye. Uthi mayeshiya angenishiyi ninodwa, uyabuya kini ngafike nicelele baba uMduduzi, umoya ongcwele weqiniso uyawuhlala nami phakathi. Umoya okwazi nokuhlakanipha uyoba kini.
sathi masithatha saphenya sabona kwaba khona basikhazelana ngembono sabona ukhona umuntu ophakathi kwethu wake bathi besemlilweni eBhabhiloni bethunjiwe bazi ukuthi basezweni lokulahleka kwathi makufanele intupheko ibaphathe abaze babuka intupheko babheke eJerusalema kuthiwa babethi mabethandaza amafasitela bawabhekise eJerusalema bebuka iJerusalema babuke lo muntu obaphethe ngenxa yalokho kwathi umlilo kufanele ubashise kwafanele ingwenyama iprofite ibone sebebane befakwe bebathathu bemile nje bethi asingeke thina sikhonze isithombe noma sekushisa kunjena thina ngeke sikhonze isithombe yabathi yakhuluma indoda inolaka ithi niyabona ingafani ukuthi lento eniyishoyo niyanhlazisa amadoda ayavuma yakhuleka isithombe sinisiwe bathi mabebheka bathi lona kabonti sihamba nobani into efika yabaqaka uma beboshwa abafana bethathwa bephoswa emlilweni balokhu bebuka ukuthi asikonini kuye ngoba babegcina ivesi lencwadi kaExodus 20 ningabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami ningabakhothameli ningabakhonzi mabebona abantu ukhala ugubhu nomqangala legeke baguqa bekhonza bekhuleka bathi abafana asikaze sibone thina umuntu onoNkulunkulu ekhulekela umuntu angeke sikwenze ngoba khona babembona sithi ke nani namuhla bhekani nami umoya oyingcwele besinishiya naye babumamba sinishiya inotho khona umuntu ozosala nani uma lezi zinto zigcinekile lezi zinto ebeyikhulunywa zabambeka ukuthi impela sisendleleni sibhekele ukhona sihamba naye amen siye kule Anumen 13 bhekani lo muntu baze bathi bahlabela basendulo bathi useceleni eduze kwami ubheka njalo uhamba kwami uthi noma ngihamba ubheka njalo uhamba kwami noma ngenzani ubheka njalo engwenzayo ngoba ukhona yena uma bazalwane siyakwenza indlela yokuthi izwi uyabona ungakholwa zithombe ungakholwa ngamafutha ungakholwa itsolo ungakholwa iduku ungakholwa yini ungakholwa noma yini enye kodwa ngeke kusize ini into ezokusiza izwi salele izwi saphila futhi into elihle ngayo lona alifani nezinto sitemnomeni 13 sesiyabathuma mabehamba ngoba siyahluwana namuhla khona kuzokwenzeka kwaIsrael kwabehlela asuka okay in suka verse 13:30 sisho this haleluya haleluya ngiyabonga abafundisi bami Shumayeli akukho aningifihlize nje konzweni akuyabonga lapha funda mama sibhala verse 30 Kalebi wababinzisa bonke bantu embi kwaMose wakhuluma wathi asikhuphuke siyokulidla lelive ngobe vele singakhona kulincoba funda kodwa lamadoda labenyuke naye akhuluma athi singeke sikhone kulwa nalabantu baqinile kunathi ngako basakada umbiko lomubi esiveni sema-Israyeli ngale live lebebaye ulihlola bakhuluma bathi lelive lesidzabule kulo silihlola lilive lelidla bantu labahlala kulo bonke labantu lesibabonile kulo badze kakhulu size sabona ngisho nemanifilu emadodana Anaki yebo funda la intalelwane yemanifilu sitibone singangetinthethe kubo nabo futhi basibone singangato funda sabona okay ube okay siyabonga ngizenhleleni mina ndibofunda ngoba ngizohamba umuthi cha ngedlulu
Siyabonga bazalwane. Ngishiya nansi ke lesibonelo. Siyehlukana siyaphuma. Besizohlola izwe. Amen. Hallelujah. Ngoba silapha nje asizili ukuzohlola amakhaya. Asizili ukuzokhuluma ngalo, sizohlola izwe lethu lasezulwini. Wathuma abantu abawu-12 uMose wathi abahambe bawuhlola izwe. Sebefikile kuNkulunkulu wamkhombisa. Hambani inkondisa ungena ngaphi kulo ukuze singahlupheki. Umthwalo niyayazi, nemfuyo nezingane niyazazi. Nibonke leli izwe ngendlela elimi ngayo. Iphi indlela ekahle yokuthi singene kulo. Bahamba ke balizungeza balizungeza izwe. Bakha nezithelo zakhona. Into eyibuhlungu bazalwane, ngesikhathi behamba bonke babevumelana ngobuhle balo nezithelo nobunandi balo, bayithwala izithelo nenjabulo bonke. Inkingi ifika mase sebefika eKama, sekufuneka balandise bebekade bengekho. Hawu Nkosi yami, uma sebefika eKama sekufuneka balandise laba kade bengekho, abawuthembi bashintsha uhlelo. Bathi izwe sidabulile okwasithuma kulo, balonda kahle mabesakhala. Yizo lezi zithelo esibuye nazo njengoba wasithuma ukuthi siyohlola izwe lihle, izwe lakhile. Sibonile kulo khona nobani bababala. Bathi ke kodwa thina ngeke sikhone ukuyolidla lelizwe ngoba izwe libiyelwe liqinile, nabantu abakhe khona banamandla. Size sabona amadodana kaAnaki ikhwaka. Phela niyazi ukuthi ngemhla kaNoah ingilosi kwaba khona ibhidaniso oluvathayo, wazale uhlobo lwabantu olwaba yinkinga emhlabeni. Bathi noma liqoshwa alwaze laphela. Lutheke selikhula alakhona umdondoshiya abantu abathi ikhwaka. Bathe uma befika kulaba bebabona bathi sathi masifika kulaba abantu abazikhwaka sathi siyababheka sayibona singane intethe, noma sibabuka nabo sababona ukuthi emehlweni nabo sinjengeyintethe. Ngakho ke ngeke Moses siyodlizwe mawufundisa Hluko 14 kuthiwa inhlangano yonke yakhala, abantu bayihlubula bayikhipha. Siyahamba manje baza kubuza athi sizohlola izwe, utholeni mana lelizwe besihlola lezi insuku. Ngoba labo ababuyisa umbiko omubi balandisa abantu umbiko omubi ngezwe. Inhlangano yahlubuka kwaze kwathi ekugcineni wasukuma uKhalebi noJoshua bathulisa umsindo. Base beqala bathi cha, ningahlubuki uNkulunkulu. Uma sithanda uNkulunkulu siyawungena ezweni, uma senze kahle siyawungena silidlizwe. Izwe lihle silibonile. Uthe masafuneka balandele ikhwaka basebeshintsha sebekhumbula emva bathi mhla sisuke eGibhithe wathini kithi uNkulunkulu? Wathi yosinikeza izwe elinebisi neyinyosi. Uma uNkulunkulu asho njalo ningamhlubuka sambeni, laba abantu bonke sebefile sebengumthunzi kithi. Ngoba kufuneka ukukhumbula ukuthi mhla ungena kulomnyango kwakuthiweni kuwe. Hallelujah. Ngoba abantu bathi basebephumele ngaphandle, abanye uzubuza kuthiwa uyamazi lona wesabe nokumkhonza ukuthi ngikhonza naye. Ngoba usekhohliwe uhambisa umbiko omubi amakhola anamhla sicakile njengoba besikhuluma izolo ngihlubuki ukuthi abantu babone banikeze umoya ohlubuka. Sishintshelwe ngamakhola, ikhola esontweni. Mase kufike ngaphandle ushintshe izingashi, ukhuluma olunye ulimi, uhambe enye indlela. Ngisho uhambo lakhe ngeke usanibona ukuthi lo engikhonza naye. Hambisa umbiko omubi ngezwe bethi ngoba abantu abangakholwa bayashesha ukubona amakhola, bathi ubheka amakhola singcono thina kunamakhola. Hambisani umbiko omuhle bazalwane siyahlukana. Ningahambisa umbiko omubi nibheke lo muntu ngoba ukhona umuntu esihamba naye, noma sengathi yena akasiboni, sengathi kasimboni, khona umuntu esihamba naye. Athi uPilato mayebona laba bathi akabulawe ababona umbuzi bakhe, bathi kubani lo muntu? Bathi futhi igazi bethi yena mbethele. Wathi uPilato ngombethela kodwa niyambona nginombethela lo muntu angabetheleki, nginombulala lo muntu angafi. Uthi angasafi wahlupheka bona. uPilato ngebuza ukuthi emva kokufa kaJesu wenza njani ngoba wayazi ukuthi lo akusile umuntu ozofa angavuki ngoba wambona. Nathi ke bazalwane sihambisa umbiko masihlukana la bazobuza lokho wahamba uthi enkonzweni
bese bebuka ukuthi uhamba kanjani. Bayashesha abantu bangaphandle ukulibona ikholwa abangaphila kulo libasize kube ngathi nabo bayakholwa ngenxa yomuntu okholwayo. Singakhohliswa abazalwane isikhathi esibi lesokhohlisana. Bayashesha abantu ukubona ikholwa abangancika kulo bese kuthiwa nabo bayakholwa ngoba abanike bathelwe iphunga lomuntu okholwayo. Bese kuthiwa nabo bayakholwa bese benza abafuna ukukholwa mabebona lo ongakholwa ehamba naye uthi wena siyakholwa ngoba wondile iyafana. Bathi kanti nokholwa kuyafana nokungakholwa. Hambisana umbiko omuhle. Amen. Hallelujah. Hambisana umbiko omuhle nezwe bazalwane. Amen. Hambisana umbiko omuhle nezwe. Nami ngiyahamba ukuhlangana kwethu ukuthi sihlanganele nini nizweli izolo ukuthi iprofito esinazo namhlanje zithi uJesu uyabuya. Abantu esiphila nabo bathi uJesu uyabuya. Ingane esizalayo uyibonela ingane ka3 years kwazi ugogo wayo isixoshwe crash akusiyingane ekulele kodwa ingenwe yinto yalesikhathi. Ingane encane wena uthi ingane kanti akusiyingane ingene kodwa kufuneka wena ukhombise ukuthi nami ngikhuleka ngazali ukhona ngimumethe onamandla ukwazi ukusebenza nami. Kuthi noma kwenzeka izinto uthi nami noma usafika la ubona khona lapha izinto ziyadideka uthi kodwa la iswini sikamoya ngithwele wena ndodana angeke babone ngiyabona ukuthi ukhona. Tata siyabonga. Abantu